Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine, nibingelele uNjabulo waMkhwanazi. Size lapha noThabiso mfo wamasuku. Mfowethu akubingelela abantu. Ngiyabingelela mfowethu wonke umuntu obukele ivideo njengamanje. Mfowethu Thabiso siyamazi kakhulu endingeni zokuxhumana. Amajongo nje aclean awakuvezi ukuthi anazi intombi. Uyapheka kakhulu Thabiso mfowethu. Mhlawumbe lokukuvezela abantu ukupheka kwakho. Ungathini mhlawumbe into wayifuyele esikoleni noma mhlawumbe uthando nje lwakho nalo wokupheka awuchazele abantu ngalonto leyo. Hayi lutho mfowethu angiyelanga esikoleni khulise ugogo nomkhulu so uthe ugogo masethe ukukhula kwasekuphoqa ukuthi nabafowethu sijwayeze ukusipheka so ngafunda kanjalo ke ngana se-university ngihlala ngedwa so ngajwayela kanjalo ukupheka mfowethu. Nokubona abantu besifazane bekhomenta bencoma bengagxeki ukuthi mhlawumbe indlela opheka ngayo ayijwayelekile kunalokho bakhombisa uthando. Ungathini amazwi akho mhlawumbe wabhekise kuphi? Ayingathi ukubonga nje mfowethu cause akujwayelekile mfowethu vele ukuthi kube ukuthi inkabi iyayiphekela yenza inani so ngiyakujabulela kakhulu mfowethu indlela abakumukela ngayo lokho. Mfowethu uyawulandela kakhulu uMaskandi uyawulalela. Endimene eMaskandi ke mawusunama followers uyaye e-studio njengamanje. Isikhathi samanje sekwenziwa njalo kungenzeka liThabiso simbone esekhipha icocwe lakhe naye mhlambe awusitazele lapho. Hayi lutho mfowethu ngizohlala nje kulomzile engikuwona ngicabanga ukuthi mfowethu ziningi indlela zokuphusha umsebenzi nami le ndlela engenza ngayo ukuthi ngisebenzise uMaskandi mhlambe emavideo nami indlela engiphusha ngayo umsebenzi wabafowethu. Ukuphendula nje umbuzo mfowethu angisumculi futhi angeke ngize ngibonakala mhlambe sengicula ngizohlala nje kulomzile engikuwona mfowethu. Yebo. Cha siyabonga kakhulu Thabiso sikufisela okuhle nawe kuya phambili. Kube kubamba ngendlela ebambe ngayo siyabonga kakhulu mfowethu ngokuhle kwenza online. Siyabona nawe indoda esebenzayo, siyabona ihashi lakhe elihle siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Amazwi akho nje ukuvalelisa ungathini mhlawumbe ebantwini? Hayi ukubonga nje mfowethu ukubonga nanokubonga nje mfowethu kuma-university students uma ukuthi uyabona online ukuthi hayi bayawuphusha kakhulu mfowethu umculo wamaskandi nama-platform akanjena mfowethu afana nayo iMaskandi News iwona enza ukuthi uMaskandi ukhule mfowethu. Ngathi nje ngingaphusha siqhubeke mfowethu nokusebenza abafowethu bephile siyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu.